Sanibonani, uDr. Thabile Weather Blue Clinic, iklinikhi yamadoda etholakala eThekwini. Ngibhala upage 9 welanga langempela sonto la sikhuluma khona ngeindaba ezihlupha abantu besilisa. Siqinisa kakhulu indaba zasekamereni. Phinde mina Dr. Love insizwa kaMshengu Khosini FM. Njalo ngolesibili intathaku sakusukela ngo1 kuya ku2 ekseni. Namhlanje ngicela sike sikhulume ngeprostate. Asikhulumi ngezifo zeprostate kodwa sizama ukuchazelana ukuthi kuphi futhi uyini umsebenzi wayo. Kungani kubalekile lokho? Ngibona abaningi mabengivakashele bephinde bethi bezwe isigaxa esithile kwiprostate ungathi into okwazi ukuyizwa ngaphandle. Akukho njalo. Iyini prostate? Prostate isigaxa indlala ekhona kwabesilisa kuphela, abesifazana ababenayo prostate. Abesilisa kuphela abanayo. Ikuphi? Ila emlonyeni wesinye. Lokhu isinye masivuleka nje isinye la enzansi sivuleka ku-urethra okuyipipe likhiphela umchamo ngaphandle lapha isinye sakho uphusha sisivaleka siphumela ngaphandle. Nayi-ke prostate yethu. Uyini umsebenzi weprostate? Umsebenzi weprostate kungidlalela okulungiselela isemen. Isemen isidoda. Phakathi esidodeni siyazi ukuthi kunama-sperms. So kwisemen kunama-sperms. Lawa aqhamuka la emasendeni ahamba indlela ende aze ezolinda la ku-seminal vesicles alinde ukuthi uma u-ejaculate aphume. Kwenzekalani-ke la ku-prostate? Ku-prostate ikhipha ujuice abathile. Owokuqala nje ujuice obalulekile ukhiphayo yilona obhalansisa i-acid ne-alkaline. Siyazi ukuthi umchamo une-acid, so leli payipi eliphipha umchamo la sibiza ukuthi urethra shuthi lihlale line-acid ethile ehlala ikhona. Cabanga-ke mase kuqhamuka isimene nama-sperms, ama-sperms akwazi ukuphila endaweni e-alkaline. Mayeqhamuka nawe ezohamba la endaweni ene-acid engaba nokulimala ezathi masefika ngaphambili engasebenzi kahle. Okwenza ukuthi sibone ukubaluleka kweprostate kokuqala ngoba ngaphambi ukuthi ufike kuthwandama abesilisa bayazi ukuthi kunojuice othile oqala ufike ngaphambili osubiza ngokuthi precum. Angikho sure ukuthi igama lawo lesizulu. Subiza ukuthi precum. Wenzani wona? Sukundlalela uklina i-urethra ukhiphe i-acid ushiya kuphela i-alkaline. Wenza ukuthi kube alkaline, sorry, ukuthi kukwazi ukuthi mase kuqhamuka isemen enama-sperms phakathi akwazi ukusurvive phela kuleli payipi leli. Uphinde ilungiselele la kumuntu wesifazane. Siyazi ukuthi somuntu wesifazane sangasese sine-acid, so mase kufikele precum ilungiselele ukuthi isemen efika ne-sperm ngale ngaphesheya ifike ikwazi ukusurvive. Ayigcini lapho kuphela, iphinde yenzeni prostate. Ithi masiqhusuka-ke le semen ihamba isiya ngale ipha imphako iwuphiwe la kwi-prostate. Prostate kunojuice abathile abanye bakhiphayo ukuthi ikwazi phela isperm ngoba siyazi ukuthi senendlela ende asithi masifika ngaphambili sife same day. Fanele sikwazi ukusurvive iy'nsuku ey'thile. Ukubaluleka kweprostate lokhu ukudla okuthile kuwumphako waphambili ukuthi uqhubeke ikwazi ukusurvive iy'nsuku ey'thile uphuma kuyona iprostate. So kwenzenye ividiyo-ke ezokhuluma ngezifo ey'ngabamba iprostate nokuthi ungayivikela kanjani kweprostate. uDr. Thabile Weather Blue Clinic. Ngiyacela nilandele, nilike le video and pass ama-comments and suggest topics engingathanda ukuthi sikhulume ngawo. Ngiyabonga.